ake ngikhulume nawe mayelana nobuhlungu bemisipha obungapheli, obuyisimo esivamile kakhulu, esibangela ukuvakashelwa emtholampilo we-orthopedic. Kulezi zinsuku, sinabantu abaningi abanezikhundla zokusebenza ehhovisi futhi bachitha amahora amaningi, besebenza ohlelweni lwabo. Futhi ukusebenza ekhaya kuyinto evamile eyenzeka, kulezi zinsuku. Futhi iziguli eziningi ziza kithi zinobuhlungu bemisipha, ikakhulukazi, entanyeni, emhlane ongaphezulu, emhlane ongezansi, endaweni yamathanga nasesinqeni. Futhi kubaluleke kakhulu ukukhomba, lezi. Ngakho iziguli ezivame ukuza zithi zibuhlungu uma zenza umsebenzi othile, futhi, njengoba buqhubeka, zingase zibe nobuhlungu ngisho noma ziphumule. Iziguli eziningi zingasho ukuthi zinobuhlungu obuhamba buya ezingalweni zabo zisuka entanyeni noma buya esinqeni, noma emathangeni zisuka emhlane ongezansi. Iziguli eziningi zidida lokhu, uhlobo lwe-sciatic lobuhlungu esithweni esingaphansi, noma, nge-DC, ukucindezela kwemizwa uhlobo lobuhlungu esithweni esingenhla, futhi bayethuka futhi beza futhi basivakashela. Ngakho-ke, okokuqala sidinga ukuqonda ukuthi yiziphi izici ezibangela lolu hlobo lobuhlungu. Ngokuyisisekelo kunezici ezine eziyimbangela. Eyokuqala, i-posture ergonomics. Ngakho-ke, abaningi bethu bavame ukuhlala ngezindlela ezingajwayelekile uma sisebenza etafuleni. Ama-laptop nawo, uma engasetshenziswa ngendlela efanele, avame ukudala ukucindezeleka okuningi entanyeni, emhlane ongaphezulu, ngisho nasemhlane ongaphansi, ezindaweni. Ngakho ubulungisa lezi zimo zokuhlala kubaluleke kakhulu. Ukusebenzisa ama-smartphone ethu uma sisembhedeni, nakho sekuyinto evamile kulezi zinsuku. Futhi noma ngabe sikwenza kanjani, ukulala phansi usebenzisa i-smartphone noma enye idivayisi yeselula kungaba yingozi emithanjeni. Emuva ezindaweni. Ngakho lokhu kuyimbangela yokuqala eyinhloko. Imbangela yesibili ukuntuleka kokuzivocavoca okufanele. Manje, njengoba abaningi bethu bachitha isikhathi esiningi etafuleni lethu, asizeluli kahle ngokwanele. Ngakho-ke kukhona okuthiwa ukwelula okuncane kwekhefu, okungukuthi, okuphakanyiswa kubo bonke labo abanezikhundla zokusebenza etafuleni. Ngakho-ke, ukwenza intamo encane, i-back, umlenze, welule mhlawumbe kanye emaminithini angu-20 five kuya kwangu-30, kuyancomeka. Futhi emsebenzini, ezinye izinto ezingenziwa ukuvimbela lolu hlobo lobuhlungu bemisipha obungapheli. Kuzoba ukunciphisa ukusetshenziswa kwekofi, ukwandisa ukusetshenziswa kwamanzi, nokudla ukudla okunothe nge-vitamin C, nokusebenza ngokukhanya kwemvelo noma nini lapho kungenzeka kuyancomeka. Ngaphandle kwalokhu, ngokokudla okunempilo futhi izici eziningi zidlala indima. Njengobuntuleka kwe-vitamin D ne-vitamin B12, labo abangenawo amaprotheni futhi abangenawo amaminerali amancane anele, ukudla nabo bavame ukukuthola kaningi. Ukusetshenziswa kwamanzi, njengoba ngishilo ngaphambili, kubaluleke kakhulu. Futhi isici sokugcina esibangela lapha ukucindezeleka. Izikhathi eziningi, sibona izibonakaliso zomzimba, zokucindezeleka. Futhi kunjalo angisho ukuthi, ukuphela kwembangela yalolu hlobo lobuhlungu. Kodwa, nakanjani kuyasiza. Sivame ukugcina imisipha yethu iqinile kakhulu uma sicindezelekile kakhulu. Futhi ngoba izikhathi eziningi kudingeka kuhlangatshezwane nezikhathi zokugcina. Futhi uyazi, ukusebenza ubusuku nemini kanye namahora angajwayelekile kungadala lokhu. Ukunciphisa ukucindezeleka ngandlela thize ngosizo mhlawumbe uhlobo oluthile lwe-pranayama noma ukuzinja. Nemisebenzi enjalo izoba usizo.